Emakhosini-ke iy'ngane zakwethu, yanibingelela mkhulu wasemakhosini indaba esixoxa ngofakazi. Noma ngithi namhlanje ake sibambe nje la ukuthi please make sure ukuthi wena ukhona emaphusheni akho. Akuwona wonke amaphupho okufanele uwasherishe noma uwabuze kubantu. Kukhona amaphupho adinga ukuthi wena Msalofu ube umuntu owalindayo ngoba uthola ukuthi asuke engaphelele. Kukhona iphupho eliqhamuka kuwena lithi shalo, bese mhla usuphinde usuphupha bese kuba sengazuthi le nkulumo uke wayibona. Yes, usuke wake wayiboniswa kodwa yayingaphelele. Manje usubonisisa ukuthi iphelele. Why the reason why abanye abantu bephuphe amaphupho bewakhohlwe uma sebevuka? It's not ngoba kusuke kukhona okusuke ku-wrong ngabo. Abanye kusuke kube usahamba kahle kuphela kusuke kungafanele kusuke bevinjwa amathongo abo ukuthi bengawadlulisi, cause amanye amaphupho once wathatha wawadlulisa noma wabuza omunye umbuzo, kuyabaleka into ethize ebekufanele ngabe iyenzeka kuwena. Uthola ukuthi bekuza something ebiyinhle kakhulu empilweni yakho, noma uthola ukuthi bekukhona isitha idlozi besizama ukuthi sikutshela ukuthi zama ukuthi unyakaze kodwa buthule. Yabo, wena bese uhamba ubuza uzobuza ngisho umkhulu wasemakhosini, kanti khona lento ekulalelayo uma ngabe ukhuluma uthi uyaxoxa, ethwebula inkulumo yakho lo osuke uyikhuluma. Please make sure ukuthi iy'ngane zakwethu niyazijwayeza lokho. Kunamaphupho-ke othola ukuthi uboniswa nje ujazi uhleli. Omunye kade embuza uphupha amathendela amabili entabeni kanjani kanjani. Okay, kusho ukuthini? Angikwazi ukuchaza into ekanjalo ihleli entabeni sometimes. If ngingayisensi nakuyisensa-ke nje futhi uzongisiza umuntu ufana ungichazele kahle ukuthi kahle kahle iphupho belithini lilonke. If uzoboniswa nje into, ngibona ibhayi lihleli. There's no reason ukuthi ude lokhu ubuza abantu abaningi kwesinye isikhathi into ekanjalo. Hamba ushone emsamo ufike uphahla ubuze. Yini le engaka engize ngiboniswe lento ihleli Nkosi yami? Inkulumo yini le niyifisayo kumina ukuthi ivele? Ngihlose ukuthini ngalowa mbono lo? Ngiyabo. Ngiyethemba ukuthi siyezwana iy'ngane zakwethu. Noma nje Nkosi yami ngigqoke sokuhlanyana namhlanje. Kodwa-ke asingakunaki lokho, sinake lokhu bese siyabamba siqinise kukhona. U-live wey'ngane zakwethu angawukhohlwa nxa sekuzophela u-3 months lo uyaphela basha. Ngawushayela u-live into episode kodwa-ke kusazoba khona. Isithutshane engisitholayo nje ngiyaniphendula kancane kancane. Siyathokoza ngane zakwethu. Mkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi. Please do make sure that you subscribe. Wena oqalayo ukuba kule YouTube channel kaMkhulu wasemakhosini, ofuna ukuthi ngithi kuba deep ngelinye lamalanga, uma nami sengifokhase kahle lento, ngizofokhasa ngikhiphe ividiyo. Kulaba Nkosi yami, those who are paying ukuba i-membership yala komkhulu umakhosi, ngithi nje congratulations, ngiyabonga Nkosi yami. And kulabo abangenelile lawo mncintiswano Nkosi yami, nalawo mavidiyo asazoqhamuka kakhulu, azoba specifically for bona kuphela, members only. Kulaba abaziyo ukuthi per month badonate imali ethize, uthola mhlasimbe ufaka u-R100 kwi-YouTube channel kaMkhulu wasemakhosini for ukumxhasa nje. Ngothando nje labantu abafana, abanye R50, abanye R10. Kuyashiyana. Lokho-ke ngane zakwethu, please do make sure inamba kaMkhulu wasemakhosini siseyi 0728871995 ofuna ukumthinta. Kuyahloleka esigodlweni, abafuna ukuhlola online kukhona, ama-prices asekhona. Abantu bajwayeze ukubheka amavidiyo
akhona, especially nina eniqalayo ukufika nokubheka kwi-YouTube channel kaMkhulu Wasemakhosini. Please do make sure ukuthi ubuza nje kodwa usuke wabheka amavidiyo onke ukuthi nomkhulu sengize ngabheka. Sengangabheka khona impela, cha bungazi ukukhuluma into ethize. Ngicela ukuthi-ke ngibuze bese uyaphendula. Ngizobe sengiphendula-ke. Some of the things ngiyiphendula ngibhale phansi, some of the things ngishaye ividiyo. Ukwenzela ukuthi nabanye abasuke besenkingeni bese beyaphenduleka nabo efanayo. Siyathokoza Mkhulu Wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi noyigeme Mfungela. Makhosi, amen. Ningakhohlwa kanjalo uDisemba, Nkosi yami, kwabathanda ukusondela kakhulu. Sithi awukhuleka before siye emakhaya. Abantu bakwazi ukuthi batholele ukuphila nokusinda. Bathi benxuse ey'daleni zabo babebazi ukuthi no, sike sashona lapha kuMkhulu Wasemakhosini wathi usinikeza nje okokuvika Nkosi yami, nokuphahla nje sibe kahle nathi siqhamuke sibe nogazi, kube kuhle kube mhlophe. Kukhona esikwenzile ukuvala nalesi asithi sagcina sisongele sathi hayi no. Uma ungashaya uDisemba sohlangana ngawo. Ngiyabonga ngane zakwethu, Mkhulu Wasemakhosini ngofakazi. Amen.